Hi, good morning, good afternoon, and also good evening. To whichever time of the day that you are going to come across this video, I'd like to welcome you onto my channel. Yo, guys, I just came back from work, and I just heard Indaba is very, very sad. Regarding Mama Gamampinja that she passed away. Yo, guys, it's very sad. Akadluli nesikhathi esingakanani bengcwaba ingane yakhe. Next thing sekumele manje alentuzane sekuwuye futhi manje who passed away. Yo, this is very sad. Angifuni uqhawama. Yo, I can't even imagine for a family what they are going through. Angazi noma uMampinja ama siblings wakhe. Yo, Khalento, it's kufa kuyabhora bafethu, angifuni unqamba namanga. Kufa kuyabhora, guys. Yo, enye into yaze enginokuyibuza yona ukuthi umuntu mayishonile yena, do they ever get to also be like us? Because thina masishonele we were like, yo, yazi ngishonele usibani bani. Now my question is, lo muntu osuke eshonile, do they ever be like, yo, I've just lost my family, or I'm still with my family? Because they normally say that when somebody passes away, lo muntu akanshi ukhona nani and stuff like that. Akanshi uhlala enhlizweni zenu. Uhlala enhlizweni zethu noma memory, or I don't know. Yo, mina lento, it's just too much. It is too much. Enye into engiqeda kuyibona ke namanje, yini Style 7, something like that on Google. This is all alleged. They're saying that two babes refused to help out with the hospital bill. Mama Gamampinja, to a point that she had to be kicked out of his bed. Yo, and then the next thing, umuntu uyashona. Hey, come that. Ow. Angazi bafethu. Babhale kanjalo lapha bathu babes walile aze benganginji into ebebhizi yona. Mama kalentuzana kuze kwacela ama donations, apparently, allegedly. Ngizoyifaka ilink ya lapho basho khona la kwi description column nizokwazi ukubona khona. Yo, chamna angazi, guys. I hope this is not true. And angikwazi nokufana sicasune even zaphe ukuthi mathiwa yibe ngenze lo mkhubo njalo okhohlakele bengizowenza njani vele. Yo, and ngoba bengazwani ke benopinki kuyosala kube njani ke manje? Kuyosala nje kube njani bafethu? And angithi ngathi upinki uthi uMampinja was the one who was handling, or who was benza ama police and stuff like that. Should I think for umama can do nomdeni and something like that. Manje ngoba sephase away lama police ayenziwa njani? Akhanseliwe or ubabes oba nakhona futhi if ku babes ozoqhubeka ngawo lama police uzovumana ugela ukuthi ayongcwaba if leyo nto it's true ukuthi urefusile or bengangenji indaba ukuthi ayonceda ngehospital bill. Qani ngihlulile ke. Mina ngihlulile. Yo, into engihlule yona. Yo, should even nokushona kwalentuzana azange mhlambe sa play a role in terms of ukuba bring her together as umndeni. But nayo leyo nto, that's in a perfect world. If abantu bengazwani mabesaphila, umuntu loyo osuke mutual, once washona lo muntu, these people are always going to be at odds, or in odds bayohlezi bayelwa vele bengazwani, because manje ayisekho vele into ezobe isebahlanganisa. And lapha kule paper lapha bayasho bathi uMama Gamampinja ngathi she's been suffering from a stroke. She's been going in and out of ilentuzana. Now imagine ushonelwe ingadi, yazi ukushonelwa umuntu nje angazi ukuthi kunjani.
angazi ngizothi kunjani. I've never angazi ngishonelwe ingane nginayingane yet. But you can only imagine ukuthi usumzali uzingcwaba ingane yakho. Because ngesintu keke kube kuhle ukuthi kube ingane engcwaba umzali. The other way around, and uyagula phezulu ne stress. And apparently lapha kule website bayasho bathi ngathi enye into emphinde yamenza ukuthi ashawe stroke ilento ukuthi ubhebzi bekafuna kumvumela ukuthi ayobona isidumbu. Next thing akasancedi ngama hospital bills allegedly. Nina ningihlolile. Cha mina ningihlolile ke. Yo! I hope this is not true. I hope this is a lie. I hope this is not true. I hope this is not true. Because even with Lema police, yo, umasipala ngathi uyofa ngenelele ke manje wathi uyofanele ngenelele if kukuthi ayikho vele policy ekhona. Because I remember even with my mom, go 2020, what had happened was, ngahamba ngayovula i-funeral cover, ngalithatha i-policy khona, eCapitec, ngalithatha i-policy khona. Then the guy explained to me, ukuthi, if uyi-policy holder, or umuntu ophethe i-policy, uthola imali eningi compared to labo usukuba khavile. Now, since umama mdala, she can open ilentuzana i-policy. Why ungatshela umama ukuthi ahamba yovula i-policy and then imali, because imali ayifani, imali ningi maye ikhave yena, mina ngizobe beneficiary compared to mina mangemkhavile. 2020 before COVID kwaba i-COVID. Kwakumama kuba i-COVID nakho manje ke isibambile COVID, we can't go anywhere. Lockdown hits. Then if you remember lockdown kwathiwa kuzoba into yenyanga, it was only just going to be a month. But cha sangikwenze kanjalo, inyanga zahamba inyanga. Mangithi one time sengibuyile ngila endlini. Mangila endlini ngithola iphone call ebusuku umama ushonile. I'm like, hayibo, kanjana akwazi. Ebe ngakhulumazi. Enye into yazi ukushonelwa, it's just not, regardless ukuthi ushonelwe kanjani nje, ukushonela nje ekugcineni nje it's kubhlungu kurong. Angifuni uqaba manga. But I feel like kube ngcono umuntu if ebeke wakhula. Umuntu vela shone nje enazange aphathwe COVID. There are allegations ukuthi kwenzakaleni and who did this and nje what and ziningi izinto esezenzeka manje behind the scenes. But yo, what may show umama ngafona emsebenzini ngathi ngithi ngenza ini khanda lalimile nje lithenci sengidinga imali because akimkhavanga. Iplan lethu ukuthi ngizothi mangehla ngekhaya sihambe seCapitec avule yakhe ipolice. Luckily a friend of mine wanginikeza imali balenga ngo 20,000 rand. Bathi kimi ndoda nansi imali hamba ungcwaba umama wena usuzongibhadala. Azange ngiqede 3 months nama ngempatala. I never completed 3 months. Okay, akunayo imali. Nginayo namali. Ilandela igebengu ingana sting. Kanti so masifika futhi ekhaya, masifika ekhaya masiguduza. How sathola ukuthi hayibo umama una ebenayo ipolicy afbob. Net umuntu beyi-beneficiary ubaba, and at the time they were no longer together. But ubaba weza samfonela samtshela wanceda ubaba naye played his part and everything sangcwaba senza yonke into. So I'm just asking myself ukuthi yo bazoyenza njani? And umuntu mayishonela amapolisi asasebenza yini? Mifi bethu mapintsho waye yo mnangazi. Yo ngisathumathaza nale ndaba kaBabes ukuthi allegedly uye o azange ncede uvele egoqela izandla into ayevele ayigoqa zona izandla zakhe. Yo and you should phela makuphuma imali manje if uMampintshe benganayo will umndeni waMampintshe into usazoyihlupheka cha usazohlupheka.
if ulona ekwazi ukwenza kanje kumamakhe, how noma kuthiwa beningazwani bakhozi, noma bathi beningazwani kanje. Yo, mina ngithandaza lento ukuthi akusiqiniso guys. I just hope this is not true. I just hope this is not true. I know Pink naye akafaka ukushisa ugele. Akafaka ukushisa. Naye usekhuluma ngamapolisi. Yo, yazi kuyobonakala abafika ukuthi kuzalwa inkomoni. Ish, mina I just want to say to pay ama condolences ami to umndeni wabo, and yo, can't imagine kulahlekelwa umuntu oyi1 angiphathise beba u2, and futhi okunye ngiyazi lento as much as ngamane sibe like hayi kanjani, iqiniso ukuthi kuya okunye phinde kudepend ukuthi ubani umuntu futhi ophinde washona emndenini. Cha, lokho vele ke singakubalekela guys, but yamaze kushona ubhuti wakhona utho ukuthi uyi-breadwinner, sekushona umama wakhona, ha yo. Hey, uNkulunkulu abe nabo bafethu, uNkulunkulu abe nabo. Ish. Yo, guys, please make sure that you like, comment, and you subscribe to the channel. Yeah, thanks.